Haleluya. Bonke igama likaJesu. Angithathe lethoba ngcwele ngikelele ikhulu zami abefundisi omama wabo abavangeli abashumayeli nomama babashi ngikele umpostoli mambishop ngiyabingelela abafundisi bonke bazalwane egameni likaJesu. Amen. Amen. Ngenzela ukuthi ngibe nganeno sanesikhathi ngoba manje uma ubaba wami esesebenza kubi lula ukusondela. Amen. Siyambonga bafethu uNkulunkulu ukuthi nimesabe uNkulunkulu, nivume nani ukuthi noma ningazange naye ezulwini kodwa nikhona nenze into emangasayo ukuthi ungayeka ukudla iy'nsuku eziwu-21 ungabuzi muntu ukuthi sikuyekeleni ukudla, nihlale nishiye imizi yenu. Akuyonto encane. Siyabonga bafowethu futhi uNkulunkulu uyaqinisekisa ukuthi enikwenzayo akuyonto encane futhi uyaveza uNkulunkulu ukuthi unathi. Akekho umuntu ongayeka ukudla, ukhona ngenxa nje kaNkulunkulu engamboni futhi. Make kwabhalwe i-SMS nje ethi siyathandaza 21 days. Bafowethu, obaba, oma bavele balalele leyo nto nje ukuthi sizile ukudla. Kuthiwe endlunkulu kusile ukudla. Engazange bafethu uJesu njalo asho, kodwa kusho thina. Awu bafethu, uNkulunkulu akanivezela amandla akhe. Namhlanje bafethu ngikhuluma iqiniso, ngikumoya ongakazi ukubone uzokubona. Ngithe umbishop angijwayele ukuthi nginake ukuthandazela abantu. Namhlanje abantu abagulayo la bekhona asifuni ukuyabona. Le besikhuluma ngayo amandla funa wona amandla ayakubo, ayabazi. Bafethu umuntu ongenela ngikhuluma iqiniso naye uzongazi ukuthi uphile kanjani, ngoba akho umuntu owambeka isandla, mhlambe waze wambeka isandla, kodwa kunesandla esinamandla. Namhlanje ngiyamcela-ke ngiyamcela kuNkulunkulu bafuthu ngicelile ngangeke ngithi baba wami mangizoba ne-appointment naye bayazi abazalwane mangiyohlanganela naye sihlala naye sobabili wayeba neshwa ongenile ngoba wayengene eshweni. So-ke namhlanje-ke bengimcelile bafowethu ukuthi noma kuthiwa bebemcelile angazi niyakhumbula bakade bekhona sithe noma bene-appointment phesheya kwey'lwandle
siyamcela akayimise ithile sine-appointment naye namhlanje. Funa nje bayiqeda bafowethu ukusha kushoyo leyo tayisho yenzeke hayi umoya, yenzeke enyameni. Nithuleke bafowethu namhlanje lithi du nidlalele nje. Siyezweni lenkosi sizwe ukukhuluma kaNkulunkulu. Angazi ke noma sobe sabonana emva kokukhuluma kwakhe, angazi bafowethu. Uma kwenzekile sisaqhubeka sibonana kuyosho ukuthi angazi emva kwaloko noma sophinde sibonane yini. Ngisho ukubonana ngendlela ekuzobe kwenzeka ngayo. Angithi uyabona ukuthi bafowethu akho siphithiphithi la, niyabona? Yeah. Asikho. Kodwa ubaba buka nje bafowethu, ubaba moyihlale endlini nathi. Ndicela inkosi akekho lo yedwa umbonayo. Uhleli nje cabanga umuntu onesitalo sakhe sispecial. Uvela ihlalele nje ngesitalo sakhe futhi bengasafuni ukubonakala futhi avela isitalo sakhe uhamba naso. Namhlanje bafowethu kuzokwenzeka imanga nemangaliso. Bafowethu mkhulu iqiniso phambi kwami wengcwele. Kuzokwenzeka imanga nemangaliso namhlanje. Awu, izinto mfundisi uNtuli ozifundisayo eBhayibhelini uzikhombe phesheya kwelwandle uzozibona la. iBhayibheli izobe lihamba. Bafethu uzokwenza uNkulunkulu into emangalisayo. Siveza ukuthi ke amandla kaNkulunkulu bafethu aveza izinto zonke. Niyakhumbula ngithi ukuthi ngaphandle kwawo ukuthi i-fasting and prayer, angithi kusho akuthandazeki ngafastelanga. Kusho kufanele kufasteke wakheke lento, iqhume lento yenzeke. Bafethu siyanibongela, ngiyabongela mina ukuthi emva komthandazo khona izinto ezizokwenzeka esimangalisayo. Ngiyacela sibe ngenyawo ngoba i-office engiyongena kulona ngisazabongena la sibe ngenyawo. Ozoba ngumngani ozala ngebosi. Ngiyacela bazalwane silule isandla enkosini phezulu, sisese njalo samukela isikhonzi sikaNkulunkulu ebusuku azosebenza ngaso, nazokhuluma ngayo umyalezo ebusuku. Inhliziyo zethu simnikeza udumo, siphakamise nje kanjalo amehlo ethu evaliwe ngaphakathi kokhonto esibonana esizwayo. Sine-apostoli eseza ngaphambili, thina amehlo ethu abheka phezulu, thina amehlo ethu abheka phezulu. Sibheke noNkulunkulu, simshayele izandla uNkulunkulu. Ngiyamethemba,
Cela sivala amehlo sibheke uJesu akalele ngiyamethemba ubaba oyedwa oholwa umoya asiyise enkosini. Baba uthembekile. Siyabonga Baba ukuthi usukhona. Siyabonga uNkulunkulu wethu lesizokuzizwa lakho manje. Ilolodwa elinamandla, ilona lodwa eliphileyo, ilona lodwa elibukhali. Baba wethu lokhala ngakho kwenza ungabonwa kubona. Siyabonga Baba ukuthi ngalo uzokhuluma empilweni zethu. Sibonga ukuthi ngalo uzodala empilweni zethu. Sibonga Baba ukuthi ngalo uNkulunkulu wethu uzoqinisa. Ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele yebo uzofakaza. uNkulunkulu wenu umlomo wathetha imali malingafishwa lutho izwi lakho. Fisha umsana wakho uNkulunkulu wethu ongcwele esamile mlilo wakho uNkulunkulu wethu oshayo. Mawubethe Baba wethu ongcwele sizakulalela ngomoya ukhulumisane nempilo zethu ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngicela sivule 2 Timotheo chapter 1. Sizokhala ukufunda verse 5. Kodwa sizokhala ngesihloko topic. Ngithanda ukubingelela ubaba Bishop, ubaba wethu the Grace Bishop, the Lady Bishop, ubaba uArchbishop esifike kanye naye, abefundisi, abothisha bezwi, abavangeli, abaprofeti, abapostoli, obaba, omama, intombi, insizwa, uSunday school umukhona, the worship team, egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Ngicela sifunde bathandekayo. Ngenzela ukuba ngisheshe ngehle la sidedele uNkulunkulu njengoba ubaba esekhulumile. Ngithanda ukumbonga nami uNkulunkulu kakhulu ukuthi angimemele kuleli dili. Ngibona kuyimina othandwayo. Inhliziyo yami iyajabula la ngaphakathi ngoba kukhona mina engizokuthola umoya ongcwele ungitshelile. Ngiyajabula ngoba ngizothatha into yami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngani ukuba nivume ningene nikhuphukele entabeni kuNkulunkulu, kanti kuzathi ngosuku lokugcina ngoba uNkulunkulu eyibona inhliziyo yami nobaba Archbishop asiphonse nathi emlilweni
ngiyazibongela enkosini. Mina ngilindele into ezakhulunywa la, mina ngilindele isimangaliso sami esizokwenziwa uNkulunkulu wami esazana naye. Ngiyambonga, ngiyaphinda ngiyasho ngani bazalwane, uNkulunkulu animusise, uNkulunkulu anisikelele, nimlalele njalo. Ngizothatha into enkulu la engakhulumeki ukuthi ubaba akazi. Ngizothatha into yami yeminyaka, kodwa lento inakunina. Nina nathenjwa uNkulunkulu uyonethemba naphakade. Glory to God. Anifani nabantu, anifani namanye amabandla. Nabantu baNkulunkulu, isizwe sikaNkulunkulu kulesi sikhathi akabonga uNkulunkulu. I'm very happy bazalwane, ngijabule noma ngasho amazwi abemabili ngihlale phansi ungakhononi. Akuyona usuku lomuntu lo olukamoya ingcwele, angikhathazeki nje phakathi isikhathi okukhathazeke uprepare isermon. Namhlanje usuku lwakhe nabantu bakhe, manje nami ngehlela phansi dedela indoda yepulpit. Glory to Jesus. Azenzele kubantu bakhe. Very happy. Ngijabule phakathi. Angiyena umuntu okwazi ukugida, kodwa ngesikhathi ngibona omama begida khona into egxuma ngaphakathi kumina ethi ngqingqibo. Ngoba ngiyazi into meyishilo uzoyenza. Yamazi akawaqamba manga, akasiyi umuntu ukuba khulume athembisa ngafisi. Ula phakathi wethu sumangaliso, uNkulunkulu wethu bafuma kajini ongasehliswa simo. Hallelujah. Ula zonke labantu bakhe. Hayi. Ikhona inkosi yamakhosi ithulile iqhamuke egcineni. Siyabonga bazalwane, sibonga ukuthandaza kwenu ukuba nenhliziyo efuna uNkulunkulu namfulela nanathi. Usazathola nabanye bayenza baningi. Hallelujah. Ngoba izwe lifuna uNkulunkulu. Glory to God. Sifundeni bazalwane uthandazwe njengalokhu inkosi ishilo. 2 Timothy chapter 1, uPaul umvusa uTimotheo ukuba aqine ekulweleni ivangeli. Umvusa uTimotheo, verse 5. Ngikhunjuzwe ukukholwa okungenakuzenzisa okukuwe, okwasala kuqala unyoko khulu uLuwisi nakunyoko uEvnike. Yebo ngiyethemba nakuwena. Ngaleso sizathu, verse 6, ngiyakukhumbuza ukuba uvuse isipho somusa sikaNkulunkulu esikhona kuwe ngokubeka izandla zami. Ngizokhuluma ngokuvuswa kwezipho athe uMangcwele uzitshalela. Izipho ngoba njalo leli bandla malisuke likhuphuka lisuke liya kuyena. Mali ya kuyena akezi kulo, alimfici ebehended engaphethe lutho. Usuke phethe isipho ungivezele ukuthi la kunemfihlakalo. Ngisho uSunday school wala ekhaya
ngokohlelo lukaNkulunkulu ubaba uke wathinta indaba yodosi. La uNkulunkulu utrain ibandla lemnyovu ayimpukane. Imnyovu noma inyosi lokho kunodosi. Impukane la ihlale khona ishiya ukufa. Ngoba ivele idla nezinto ezingcolise. You need to be very sensitive ngento uNkulunkulu ayitshale kunina matenesha. Lento ekini iyafunwa ukuba ingathakatheka kanjani, ithakathwe kanjani ukuze nani nigcine senifana nempukane. Ufe udonsi ngoba nehluke ngodonsi. Manje ke inyosi ngicela nilalele kahle ayidli noma yini. Inyosi ayidli into ezifele. Inyosi ayidli into engcolile. Uyithola koshukela, uyithole empalini. Hallelujah. Uyithole inyosi esithunjini. Inyosi ingayidli into ezifele engcolile, khona into efayo mawudla izinto ezifile. Leyo nto iyo le engayikhaya ezondwa esihogweni. Ujesu ethi enyaweni yakhe akhushukwe uye ufuna ukuyovusa udosi. Lwenziwe lube lusha ngoba niseke emhlabeni. Lemhlabeni kunezinto ezibulala indosi. Athi umuntu kadeza kahle athinta izinto ezingathinti ogcotshiweyo, ezibulala ubunaziri, ezibulala ukuhlukaniselwa uNkulunkulu bese segcine sefana nabantu. La namhlanje sizwa umpostoli Paul ukhuluma nomzalwane wakhe uTimotheo. Ngizoba mfushane bazalwane. Timotheo kuthiwa umuntu kuthiwa mkhumbuze usuke kubonakala. Suke kubonakala. Kungaba khona ukukhohlwa. Kungaba khona ukudula inyawo. Kungaba khona ukungaqapheli lokho bekhulunywa ngakho. Kungaba khona nje ukunganaki ukuthi uphethe into precious eyigugu kangakanani, efunwa kangakanani. Udinga ube umuntu onjani, ube umuntu ophila nobani, ube umuntu othintani, ube umuntu ome kanjani ukuze leli golide likaNkulunkulu elibekwe kuwe lingafeli ezandleni zakho. Timotheo, ngikhunjuzwa inyembezi zakho. Usethi ke kaphela to stay up. Vusa wena isipho kulomthandazo nje. Ngoba uMoya oNgcwele uthe leli bandla before uJesu abuye ulethembile, izulu lithembile ukuthi lento ethenjiswe uJesu ukuthi nemisebenzi emikhulu angayenzanga thina masimlalela simkholwa siligcina izwi lakhe nathi siyoyenza. Yona nto nje senhlizweni kaJesu
kaJesu ngoba lento ishilo kufanele before abuye ibibonwe ngamehlo. Manje isipha sebandla umhlaba wonke silwa lokuthi ibandla lingcole. Uma selingcolile njengoba uNkulunkulu ethinta indaba yempukane neyinyosi, ibandla selikhalakathele endaweni la lidla izinto ezifile. Manje alikho sensitive kumoya, selithuntu ezintweni zikamoya. Akakwazi uMoyengcwele kusho lutho lona ngoba ungathi kune disconnection. Ngenxa yezinto elizithintile okungamele zithintwe iNaziri nayizitsha zikaNkulunkulu ezithenjiwe. Hallelujah, hallelujah. Timotheo Paul verse 6. Ngaleso sizathu ngiyakukhumbuza, we are reminded, siyakhunjuzwa. Kukhona ama-worship ekhaya, kukhona abashumayeli ekhaya, kukhona abaprofethi ekhaya, kukhona abapostoli ekhaya, zikhona abavangeli, zikhona zonke wonke ama-ofisi asebengomumo. Into eyenzekayo bazalwane ukuyongena ema-ofisi singazilungiselele. Angazi noma bayezwa nabazalwane, ukuyofakwa e-ofisi kanti awukakazilungiseleli, noma singakubeka ngokuthi awuqondi ukuthi kumele ube umuntu ome kanjani. Leli ofisi lakho lidinga umuntu onjani, kudinga uphile kanjani ukuze lento yakho isebenze besinika uJesu udumo. Ngiyakukhumbuza Timotheo ngesipho, the gift of the Holy Spirit. Isipho bazalwane, uma kufundwa ngazo, isipho it's a tool, noma i-weapon, isikhali, noma ithuluza uMoya oNgcwele alinika umzalwane ukuba kwakhiwe umzimba kaJesu. Akuyona into yokubukwa, akuyona into yakho, akuyona into yokuzibona ngathi ungcono kunabanye abantu. Asikho isipho esikhulu kunezinye. Zonke izipho uMoya oNgcwele okuyena osinika izipho ziyalingana kuyena, ngoba ileso naleso sinomsebenzi waso. Hallelujah. Akakwazi uMoyengcwele ukunika umuntu into engenamsebenzi. Glory to Jesus. Njengoba ngithinta ama-worshiper, into eplanwe uJesu ngani bathandeka inkulu. uJesu uyabuka, kubizwa igama lakhe ngeze kwi-music industry. Uyabuka, uyathanda uJesu ukuvela ngenxa yegama lakhe, abesethiwa izitsha abantu ababiza igama lakhe. Ekugcineni ngoba uNkulunkulu akayithula, ubese efunela abantu, wayithola nini. Manje-ke kubalulekile ukwazi ukuthi ungofunyenweyo, ufunyenwe inkosi, unesivumelwano nenkosi,
no. Ufunani uJesu? Ubefuna uJesu kusadunyiswa. Siyakhona abazalwane, inhliziyo yenu nilalele. Angeke uJesu azisho lezinto ukuba kekho happy ngani. Angazi noma ngiphinde yini. Ngeke uNkulunkulu azisho. La uNkulunkulu engalalelwa khona uyazithulela. Uyazithulela angasho lutho. Intando yakhe akana kuyiveza ngoba ngeke ithathwe umuntu. La uzosho izinto ezingemnandi enyameni eshiso ukuthi phakathi enhlizweni yakhe uyethemba, uyazi ukuthi inhliziyo yenu iyamfuna yena, iyafuna ukumjabulisa noma ethini nina nifuna ukukwenza lokho akushilo. Hallelujah. Hallelujah. Verse 6. Ngaleso sizathu ngiyakukhumbuza ukuba uvuse isipho somusa sikaNkulunkulu esikhona kuwo lento iveli khona ila kuwena. Into ezokwenzeka namhlanje siyaphuma ingcwele. Ngikhuluma la nabantu abasevayo. Ayibonge imvana. Sonke nami ngiyakhona. Umoya ongcwele ufuna umzalwane nomzalwane athi stay up sivuyisipho. Ukuba bengathi siyibandla leZiyoni bengizathi kushuba izithunywa. Manje sizona sinazithunywa. Isipho sikaNkulunkulu esikuwe esafika ngomoya ongcwele ngoba zonke izipho sizithola kuyena. Kodwa into eyenzeka isipho bese singafunctioni ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo ngenxa yokuthi njengoba sisela enyameni kunezinto esifeyila kuzona bese siyamdumaza moya ongcwele. Ngesikhathi edumala ukusebenza kwesipho sakhe akubi effective. Ngikhuluma bazalwane. Uyazi umoya ongcwele iplan yakhe ngani ngathi angingazi exclude. Ubefuna la kodwa siyakhona Nkosi siyavuma. Besike mkhulekweni nathi lapha esontweni. Mhla sehla kwenzeka into engayazi. Kwakuhlelo ukuthi kuzoshumela uDokotela uNdunakazi ngoba kwathi ngenxa kulo mthandazo ngagula. Ngangazi ukuthi angiguli mama Bishop usuku uNkulunkulu ekhuluma kwelikamoya ukuthi kunjani kumoya. Njalo noma kuzayo seva somewhere mangigula uNkulunkulu usuke ekhulu inkulumo yakhe ekhuluma ukuthi la ngiyakhona kunjani. Ngagula mama Bishop ngagula kwafanele ngisiwe esibhedlela ngagula kakhulu ngangawuzwa umkhulu ekuthenga osuku lokugcina sebethi bayehla yangivusa inkosi. Mayingivusa mfundisi umngadi ngaya phambili ngasho lo nto eshiya umoya ongcwele. Ngabese ngima mama Bishop epulpit ngamuzwa umoya ongcwele ethi vuma. Ngabathe kwathi vuma. Ngabathe kwathi vuma. Kunesivumo engisenzile. uTimotheo nakwafanele kube khona isivumo ngoba siyavuma bazalwane. Siyavuma bese kuthi ngokuhamba kwendlela kuba ngathi into oyivumile iya idamba ayidambi. Indlela
ngivuma elethe vuma ukuba intando yami yenziwe kuwena. Vuma intando yami, ayintando yabantu, ayintando yakho, ayintando yomyeni wakho. Vuma intando yami. Ngavuma, ngafika ekhaya ngingcolile, ngangirola lapha epulpit wehla uNkulunkulu wehlela kithina, bagcwaliswa abantwana bakaNkulunkulu ngamandla kaMoya oNgcwele. Leso sivume ngasivumayo sishintshe i-direction kwelikamoya empilweni yami. Haleluya. Isivumo kwakufanele uTimotheo uma stay up the gift. Leso sipho sila kuwe. Umusivuma, umusamukela, umusinyakazisa, udedela umoya kaNkulunkulu asiphehle. Senziwe sisha. Ngoba ngenxa yendlela khona izinto ezisingcolisayo, khona izinto ezisenza sibe buthuthu, khona izinto ongathi uyabona ugcine sekungathi amehlo abaluvidi. Abese uNkulunkulu wethu othembekile ashaya ikhwela athi asikhuphukele entabeni. Bafikwe entabeni siphonse ikhali, siphonse isipho sethu egazini likaJesu, bese ingelosi kaNkulunkulu isigovuze phakathi ukuze masiqala sehla uzabona nje into ezenzeka kulonyaka la. Inzima. Mina ngizibongela mina ukuthi wazi wamthanda weJesu. Ngosuku lokugcina wafuna ngibe khona la uzokwenza inhlekelele, ngoba nesami sesiphakathi. Wena ovumayo nesipho uMoya oNgcwele akunike sona, ngoba kuyingozi uhamba ungazi ukuthi uMoya oNgcwele ukuphathiseni, ukuliphi office ukuze ungagxoba abanye abantu. Seswana bafowethu, uyabona ngamathuluza ekubona umbese ubanga nesipuni, ngoba isipuni siyazazi umsebenzi waso ukuthi ngithathwa masekunjani. Haleluya. Imphiwo zamathuluza zama-weapon, ikhali impilo kaNkulunkulu ehloma ngazo, ihloliswa uMoya oNgcwele. Sihlala kumuntu onjani, siphathwa kanjani isiphiwo. Uma usunesiphiwo ningilalele, akuzingelwa wena, kuzingelwa sona. Isona phela uNkulunkulu isiphiwo esikaMoya oNgcwele. Usho ukuthi uMoya oNgcwele ukusona. Uma umiswa kabi unesiphiwo, ayithi umiswa kabi nesiphiwo, uma kabi noMoya oNgcwele ugejana noNkulunkulu wakho. Ayibonge Inkosi. Namhlanje sizozithatha uthi ngizokukhumbuza umhlabeleli abahlabelelayo, ngikhumbuza lento okhulunywa ngayo ibhekwa ihlolwa kwelikamoya. Kuyenzeka ngaphandle simeshe nenkonzo, kanti ngaphakathi asimeshile nenkonzo. Bakhona abathandekayo. Kuyenzeka bangcwele, ngiyakhumbula uNkulunkulu embiza ekhuluma ethi mntanami ngifuna umuntu ozoba unesi webandla lami likhona kodwa liyagula, ligula ngalendlela yokuthi kungcoliswe ipulpiti lami, umfundisi uyama epulpiti lami amele igama lami engakhulumisani nomngakhe ekhaya. Ngitshela uMoya oNgcwele angizangifundiswe umuntu, angizangifundiswe umuntu engitshela inhlungu uJesu ayizwayo
engafuni ngiyoshumela lonto wesafuna ngikhuleke kwaba iminyaka ngikhulekela i-leadership ebandleni ngoba vele ngeke sitha sihlasele abazalwane siqala phezulu. Haleluya. Manje ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi ubaba noma uJesu uyaphuthuma unyaka nonyaka isikhathi nesikhathi uyabathatha ayobahenga phezulu ukuze umoya walesikhathi ungabatholi. Ngizokukhumbuza ngesipho ithunywe lokho nje. Isipho isona esikhazimulisa uJesu kumzalwane. iBhayibheli lithi uJesu umekhuluma esenyuke ekhaya ezulwini uthi abalinde bangasuka eJerusalema bahlalele isithembiso sikaBaba uMoya Ingcwele. Uma sefikile yena uzabagcwalisa ngamandla. Inkosi yomsisibusisi uyeke lo Moya Ingcwele bazalwane ofika nezipho akafike ngaphethe lutho ufika nezipho afike nezithelo kumzalwane. Amen. Amen. Izithelo, the fruit of the spirit. Akabonga uNkulunkulu. Isithelo sokuqala uthando. Ngoba lamagift okuthiwa wanyakaziswe namhlanje siyaphuma wonke umuntu uyazi ukuthi isikhali sakhe sime kanjani umi kanjani nenkosi yakhe ngoba umusunesipho bazalwane awusafani nabanye abantu awuphili njengabanye abantu. Haleluya. Lento kuwe umuke wazifanisa nabantu ngizwile abazalwane bekhuluma ngezilingo ngathi mina kusuke kungafunwa wena kusuke kufuna into ekuwe okufanele uyidedele bese ufana nabanye abantu. Ufane nje nawe noma uhlabelela kufane nje noma ushumayela kufane nje noma wenzani kufane nje. Kanti imfihlakalo lo owenza sehluke uxabene naye. Inkosi yomsisibusisi. Inhliziyo yomuntu oyisisebenzi bafowethu iyasetshenzwa. Iyasetshenzwa. Asiqale kusebenzeni siqale sisetshenzwe. Haleluya. Amen. Ayibonge inkosi siqale sisetshenzwe. Ukusetshenzwa usetshenzwa ngabantu. Ngoba vele wena uNkulunkulu uzokusebenzisa kubantu. Bakhona abathandekayo. Usetshenzwa ngabantu. Izulu zolingena ngokupasa abantu. Bakhona abangcwele. Haleluya. Ukhona ukuyikhohlisa ngoba ngesikhathi into umuzi baba uBishop wasekhaya ekhuluma ngetest ebesingene kuyo bekumele bakhumbula abazalwane bala ekhaya ngafika ngiphoseka la ngifuthwa umoya kanti uNkulunkulu ukhuluma nami ungathi uzokhuluma nani kanti uNkulunkulu imessage kwakweyami wayebona imphezayo. Amanye noma nisakhumbule ethi umoya wombuso uvukela ungayishiyi indawo yakho. Ethi ngokubekezela kuvimba izono ezinkulu kwakuzinkahla lesilimo. Ebona umoya ongcwele. Haleluya. Haleluya. Kusukela kuleso sikhathi ngaphakama kumoya ngoba ngangizwa khona into umoya ingcwele ayisho sengakhuhluzile manje kanti impela indaba izaba ngami ngoba yimina engenza isivumo nenkosi uJesu. Le nkonzo le bayazi abazalwane
engiyenze emphakathini. Ama test azaba ngangobizo lwakho. Uma wabona ekhuphuka ikhuluma nawe lonto ukuthi nawe ikamoya uyakhuphuka. Uma ufeyila ama test uya kwi demotion uyaphansi. Into esasibhekene nayo yayingakhulumeki. I-test yani yokuthi ngivuma uEbeneza. Umoya ngcwele wathi kumina ngenzele uEbeneza. Umisi intende lelo jwayele ukumisa emphakathini kulo abafundisa ungabathinti nezimali zawo. Wena ozangenzela umnikelo uqamba igama lokuthi uEbeneza. Ngatshela ubaba uBishop nabefundisi ngathi imali nezimali zenu uNkulunkulu ukhulume nami ngakhipha 24,000 ngathi uSathane ngizakuthola. Angimiyeki owenzizwi likamoya ongcwele. Sahloma isihogo sabheka phezulu waqhamuka umlilo isibabuli wempi. Engakhulumeki mambishop, engakhulumeki okufanele ngithule kuhle xa Christ ebethele kabheka phezulu ngoba ngiyamazi umhleki wami. Impendulo baza uJesu umekwethembisile umekubizile yena buyeke noma imphi ingamisa ngakuwe. Akayekani uNkulunkulu akakushiyi ngoba imphi sivutha umlilo. Bavela ngomzuzu onzima ogcina bavela uNkulunkulu wayiginqe kaFaro ngomzuzu ogcina. Inceku seyingashawa la stroke ngendlela ubaba uBishop ayebona isimo kuyisona ngathula kabheka phezulu wavela senta wayiqaqa ifindo uNkulunkulu ophilayo. Sawela ngifuna ukuthi hayi ukuthi sihamba noJesu ngoba kuutamatisi. Asidlo shatini namaqanda. Kwesinye isikhathi kukuthunya intuli. Haleluya. Amisi intaba zakhe emaqaleni emuva nangaphambili kubizwa ukuthi uyamazi uJesu bese ubheka phezulu lekhona ngoba intaba zingaphambili singemuva left and right kodwa yikho phezulu. Bheka phezulu lawusizo lwakho lukhona. Ngabheka phezulu njengalelo langa ubaba Bishop wabona isimanga sengakiye ngiyakuyena emotweni ngithi baba seqotshini usephendulile uNkulunkulu it is accomplished kuphelile asiyekhaya kufeziwe ngoba sihamba noyiqhibayo into ayiqalile. Timotheo khumbula isipho esikuwe. Khumbula isipho esibekwe kuwe sisikhali. Osuku sinikwe umoya ongcwele Holy Spirit. Osinikwe umoya ongcwele sokunqoba. Esokunqoba empilweni yakho, esokunqoba ebandleni la ukhona. Isipho osinikwe umoya ongcwele awunikiwe into nje efana nezinye izinto isikhali esinamandla noma nga unikwe isipho kubalulekile ukwazi ukuthi inkosi ikunikele. Enkonzweni ezinje othi mawukhuphuka bewuyeka ukukhuluma ngekhaya lakho. Ake uyeke ukukhuluma ngengane zakho. Ake uyeke ukukhuluma ngomshado wakho. Awufune lento kamoya ngoba iyona ozobonga ngayo. Haleluya. Haleluya. Iyona oza ngoba ngayo futhi iyona ezokwenza ube yiblessing la ebandleni. Sazi ukuthi uNosibanibani uyiblessing. Isipho siphendula isibusiso. Siyezwana bazalwane.
ibandla uma abazalwane sebeziqonda izipho zabo liyabusiseka ngoba ilona lowo uhamba ngokomgudu wakhe. Ayibonge mfana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Izipho uNkulunkulu esibiza ingabo uqala ibandla lokuqala la lingambiza umzalwane uma engena umoya ingcwele ngokuthi umzalwane thina siyambiza lanazi ukuthi umzalwane umuntu onomoya uzelwe uNkulunkulu. Ngelinye ilanga umpostoli Paul uke wafika ebandleni lase-Efesu, wafika kubazalwane kodwa ngoba yena wegcwele umoya uzwakale babuza ukuthi webafowethu nake namemukela umoya ongcwele. Ebuza abazalwane ngoba kwakunezinto ayezibona. Umoya ongcwele bazalwane siyamdinga asigcwalise njalo masihlangene, njalo masihlangene asikukhalele ukugcwaliswa ngomoya kaNkulunkulu kube umkhuba wethu ukuze silwe nokuhamba ngenyama ngoba izinto esibhekana nazo ngaphandle ziyasibuza ukuthi sigcwele kumoya. Ayibonge mfana. Usiza ngani umoya bazalwane? Uma ugcwele kumoya awuzweli. Niyangithola? Unjani? Awuzweli. Awuzweli izinto ezikhalisa abantu. Awukhali. Baxakeka abantu ukuthi ngabe wena ingoba uzwe ngempela awuzwa. Umoya ongcwele uma egcwele empilweni yomntwana kaNkulunkulu uyakwembatha. Haleluya. Uyakwembatha, uyakumboza. Futhi into engiyithanda ngomoya ongcwele kuke kwafika ingelosi kuMaria. Ithi ingelosi, wena uphiwa umusa, ngithunywe kuwena mina nguGabriel. Kuthiwa ngizokutshela indaba ezinhle, uzokhulela uzala umntwana, uyomqamba igama lokuthi uJesu. Uthi uMaria konje lonto izokwenzeka kanjani kumina ngoba angiyazi indoda. Iyaqhubeka ingelosi. Hayi Maria, ungakhathazeki. NguGabriel mina engimiyo phambi kwakho. Ngithunywe uNkulunkulu emazulwini. Umoya ongcwele uzokwehla akumboze, akusibekele. Ngamanye amazwi, uma sivuma njengabazalwane ukusibekelwa. Haleluya. Sibekelwa umoya, ayisibe naye, asisibekele. Uma kusibekele ngeke sibe nabo abantu abawayo. Amuntu ungibozile awumbonizwe. Ukusibekele. Siyezwana bazalwane. Ukusibekele inkulumo yonke imfundiso uNkulunkulu engabe ifundisa lebandleni uyimukela kalula mawunomoya, umukela mshinta ngathi ukula. Haleluya. Bathi abasenyameni bethi thina ngesikwazi ngeke simele, wena osibekelwe ifu likamoya konke kuwena kumnandi kulula. Umoya kaNkulunkulu uzeza ukusibekele. Kusho ukuthi umoya ongcwele uma sifuna ukuzala, sifuna ukukhulelwa izinto zikaNkulunkulu, sidinga lokhu kusibekelwa kukamoya. Ungaqini ngokuthi umoya ongcwele samemukela mhla sisindiswa, akasisibekele usuku nosuku ukuze letho kaNkulunkulu engaphakathi iphile. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu
lento ayenzayo basani akakubiza uNkulunkulu abese engakunika angaprovide ngezinto zonke ozozidinga endleleni. So ke njengoba thina sumzimba kaKristu siyizitho abanye ngabanye, lezi zitho zifunctiona la emzimbeni. Umoya Ngcwele umefika njengoba sikhulume ngesipho, ngoba kuyenzeka isipho usibone kungathi siyadamba, angathi asisasebenzi ngendlela uNkulunkulu ayeqala nawe. Bakhona bazalwane, umoya Ngcwele umefika usuke ephethe izipho, ephethe namafruit, izithelo. Izwi likaNkulunkulu masifunda baseGalatia chapter 5 khulunywa ngezithelo zikamoya lapha ko-22, bese kuthiwa isithelo sokuqala uthando. Bakhona bazalwane, uSathane bazalwane akayihlaseli into engezuyenza ingozi kuyena nasembusweni wakhe. Uthando, njengoba thina sazi ukuthi izithelo zo9, uthando bazalwane isona sithelo esizala zonke lezi ezinye. Ngamanye amazwi, njengoba lula pheqaleni twisithelo sokuqala uthando, bese kuthiwa ukubekezela, ukuthula, injongo, ukujabula, zonke lezi ezinye zizalwa uthando. Uma lungekho uthando, umzalwane akakwazi ukubekezela ngendlela efunwa uNkulunkulu. Uma lungekho uthando, umzalwane akakwazi ukuba nokuthula lokho kufunwa uNkulunkulu. Uthula ngoba kuthula izimo, kanti umzalwane onesithelo sepeace uthula ngaphakathi kuyena ngisho sesempini. Angazi noma ngiphinde yini. Izinto lezi eziyonayo inkonzo. Haleluya. Ngiyakholwa kodwa ukholwa, uyakholwa ukholwa, kodwa masubhekene nesimo impilo yakhe iyadungeka. Sikhona bafowethu, ukudungeka kukhuluma nawe ukuthi awugcwele othandweni. Elithi iBhayibheli uyisibopho sokuphelela. Lolu thando esikhuluma ngalo akulona lomzalwane ethi uyathanda. Uthando luyisithelo esithelwa umoya Ngcwele kumzalwane. Uthando lithanda njalo. Uthando lukwazi ukubekezelela izimo ezingabekezeleleki. Ukwazi uthando olukwazi ukuphethelela ezimene ezinzima. La wonke umuntu esuke selindele ukuthi usulingwe ngokwanele, kanti ukuthi lesi sithelo sikhona and uyapasa ngaso uzithola uphethelela. Hayi kuwe sekusebenza sona. Haleluya. Manje ibandla liba silibona ixoveka umhlaba wonke, indaba ishayiseke lapha. Akabonga uNkulunkulu. Uthando sesiyathandaza, sinyakazisa izipho zethu. Uthando bafowethu kufanele empilweni yomzalwane lube njenge-yeast. Makuzobhakwa isinkwa, i-yeast must be everywhere. Uthando alitholakala kuyona yonke into eqondene nawe ngokukholwa. Alitholakale kuyona yonke into oyenzayo, nawe uyenzela abantu, nawe uyenzela uNkulunkulu. Uthando must be everywhere. Inzima ngoba la kusukeke kumzalwane sekubunjwa isimilo sikaKristu. Sezwana
izithelo into esiyithela ngaphakathi. Yingakho uJesu akasho ukuthi niyakwazi ngokushumayela kwabo uthi nobazi ngezithelo zabo. Isithelo izona ezivezayo ukuthi usukuphi nenkosi yakho. Khona umuntu angashumayela kakhulu, it's a gift, kanti isithelo azikho. Izithelo izona ezimvezayo umzalwane ukuthi uKristu usebunjiwe kuyena. Izimo esibhekana nazo azisibuzi ukuthi sihlabelela kangakanani, azisibuzi ukuthi shumela kangakanani, kodwa siyasibuza ukuthi ngaphakathi wakhiwe kangakanani. Yingakho phela ubona abakholwa exabana, ubona eqhuma nama-divorce, ubona abafundisi bengakhulumisa izithelo. Izithelo iziphozo nazikhona kodwa izithelo. Haleluya, haleluya. uNkulunkulu ke ufuna abazalwane sisithele lesithelo sothando, simcela umoya ongcwele. Uyacelwa ukuze usithele isithelo sothando oluvela kuNkulunkulu, unconditional love. Hayi uthando oluthanda ngoba kukuhle, uthando oluthanda sewonakele, luthande. Uthando olungoni bese ukaza ngokuthi nayo bese ngilinde kakhulu. Haleluya, haleluya. Cha, uthando lukaJesu siyabekezela nje bafowethu isithelo, futhi sibamene, futhi siyathobeka, futhi siba nalento okuthiwa ukuzithiba, i-self control. Akuthi ngenxa yesimo sone ema-ofisi uJesu asibeke kuwona ngoba siyathestwa la ema-ofisi. Haleluya, haleluya. Ngikhunjuzwe, ngikhunjuzwe. Paul umvusa uTimotheo, angazi ukuthi yini levuswayo. Kwesinye isikhathi kuba lukhulu ukubona ukuthi into kaNkulunkulu kuwe kukhona la ibhabhabala ngakhona. Sezwana bazalwane, ngithandile lemfakazo yalo mama obekhuluma indaba ukuthi ugcina umoya ingcwele esemthathisa izipika. Lento ayikhuluma into ekhulunywe uNkulunkulu ngaleli bandla la uNkulunkulu traina amasosha, hayi abazalwane nje abafana nabanye abantu, abantu abazalwa impi kaNkulunkulu begcwele umoya kaNkulunkulu, babuyisela ibandla bethe sisekelweni. Haleluya, haleluya. La ufuna uNkulunkulu uzophuma abashumayeli la, hayi ngoba beshumela kakhulu. Imfihlo ukuthi baphila ubungcwele, ngoba uma uphila ubungcwele umoya ingcwele uyazenzela. Sezwana bazalwane, akuyoba abantu abagabe kakhulu ngamavesi. Futhi uNkulunkulu njengoba ethi ufuna ukuzibonakalisa abonakale, njengoba ekhuluma ngeziphiwo, iziphiwo bazalwane yini umsebenzi wazo? Ukulenza ibandla noma impilo yomzalwane isiphiwo samandla kaNkulunkulu kumzalwane angalimitheki. Isiphiwo siyajomba la sekuthiwa ngeke kwenzeke ngoba sembetha uNkulunkulu. Isiphiwo sikamoya ingcwele, uNkulunkulu ufuna ukuvela ngento enjalo. Lezi zinto okwaziyo ukuthi azisenzeki noma ngeke zenzeke ngamandla kamoya ongcwele lebandleni zizo. And lezi zinto uNkulunkulu azishoyo hayi ukuthi zokwenzeka ngabantu abadala, zizokwenzeka ngisho ngengane zethu. Njengoba ezikoleni ubona ngathi kubhoka amadimoni, izingane zethu zilapho phakathi. Umoya ongcwele lo evukwa isikhwele ngenxa
bakhona bazalwane. Haleluya, haleluya. Uthi asivuse iziphiwo yilo nalowo thintitha isikhali sakho, bheka ukuthi wena nenkonzo ebekwe kuwena nesiphiwo lesi uMoyengcwele akunike sona nisebenzisana ngendlela, ume kahleni, useva kahleni, ufunctiona kahleni e-office lelo uMoyengcwele. Ziningi izinto ezikhubazayo zenza ukuba isiphiwo kumzalwane singafunctioni effectively. Haleluya, haleluya. Kuthandithi inhloso kaNkulunkulu bekukubuyisela njengoba ubona legovuza ngomoya, egovuza ngephini likamoya, ufuna ukukhanda leyanto yobunye lenda yenziwa yinina i-purpose kaNkulunkulu ngale ministry. Glory to God. Akuyona into engengqondweni yomuntu, into enhlizweni kaJesu noMoya oNgcwele. Ukuze kuyofinyelelwa kule yanto ye-unity, le yanto ye-one accord, ukuba nokuvumelana, ukuba nobunye, ungabi nomango lento eyitholakala kwabanye. Ayibonge mfana, akabonge uNkulunkulu. Timotheo, vusa isiphiwo esikuwe, sivuse khona izimangaliso ezizokwenzekile inkonzo nje, noma ibonakala ngathi ngoba uyalwiswa umzalwane onenkonzo, uyalwiswa bazalwane, ulwa izimpi ezinzima, kanti kukuliwa nenkonzo kuba kadedele inkonzo asale sewuyena kuhle kaSamson. Siyalwa left and right, siyalwa, ulwa phakathi ebandleni, ulwe ekhaya, yonke lempi kuzingelwa lento iphethe idedele bese ufana nabanye abantu. Uthi wawuzazi ukuthi umnyovu uyinyosi yantinela, ugcina usufana nempukane. Kanti uNkulunkulu befuna makuthunyiswa nje, kudunyiswa bafowethu, ngakayiwe ezwini, abantu bahlanza amadimoni, abantu baphile, inkonzo iphathwe uyena umoya. Thina singabi nayo iproblem, uMoyengcwele njalo inkonzo ayiphathe ezokwenza izimangaliso zakhe, abantu babona amandla kaNkulunkulu. Lento kufanele ibe kubaba kuphela, nathi kufanele sibe nayo. Kanti silethelweni, silethelweni bazalwane, sizokwenza uba umkhombo wendlela. Haleluya. Bese siyalandela enyathelweni zakhe, siyayibamba-ke lento ukuthi idinga ukubekezela, idinga ukuqinisela, idinga ukufuzula. Malithi iBhayibheli umbuso kaNkulunkulu, izinto zikaNkulunkulu kuyafuzulwa kuzona, azizi kalula. Amen. Awumbona umuntu ehamba noNkulunkulu cabanga ukuthi kuyatanyaswa. Kunama-restrictions nezinto atshela ukuthi ungazithinti kule ndawo phungayi. Kwesinye isikhathi abantu bazibathi uyayitshela, kanti kuthiwa kangayi ngenxa yento ebuye. Kwesinye isikhathi kuthiwa thula ungaphenduli, abantu belinde ikhuluma. Siphila under strict restrictions ngenxa yenkonzo, sivikela lento. Angazi ukuthi uTimotheo kwathiwa bayivuse bayethinteni yalana, angazi ngoba kuyenzeka uphendule ngisho izinto zasemakhaya, uphendule weqa yokunakale lento yasezulwini. Akabonge uNkulunkulu, iqheze ngendlela eyisimangaliso. Kufanele sikufunde ukuhamba noMoya oNgcwele, lokuthi lento kaNkulunkulu siyiphatha kanjani.
Haleluya. Siyavusa ebusuku ke. Siyavusa bazalwane. Khona baba abadala nakhona ogogo abadala. uNkulunkulu ufuna uvusa iprofesi, avuse zonke izipho. Into ongacabanga ukuthi wena ungaba nayo. Ngoba isipho sikaNkulunkulu siguqula omunye umuntu. Siguqula omunye umuntu futhi isipho sikwenza uhlonipheke uma nawe usihlonipha. Uma nawe udelela uziphatha kadalala kulento kaNkulunkulu kuwe nawe izimo ziyadelela noNkulunkulu akudelele. Ngoba wena awulihloniphi iofisi lakhe negama lakhe akwethembele kulona. Inkosi omsisibusise la uNkulunkulu ufuna ukwehlisa iblessing. Ihili ngayizuba kubaba kuphela. Hayi bazalwana, hayi umoya nokhulumayo. Umoya mephethe usuke iphathele ibandla umuntu. Ukuba uzile ukudla wena kanti ubuzileleni. Uzilele zona lezi zinto ezingaka. Ungabheji. Healing, deliverance, prophecy, teachings, zokuthisha bezwi abangayanga ekolishi abathengwa umoya nakule nkonzo. Udide umkawaye ekolishi ngoba ungayingcwele uyikolishi lethu elikhulu elaphezulu. Haleluya. Haleluya. Akhiphe izipho la. Unjene ngezipho athi seberedi. Ukuba manje ngingabapha izipho. Wathi yena. Wathi mfunda baseKorinte bokuqala chapter 12. Imina moya ngcwele ebenize mina engidistributor ngipha abantu izipho ngibapha njengokuthanda kwami. Haleluya. Uyena unaphakathi kwethu usezavula amaphasela. Siyakhangeza manje. Siyakhangeza ubaba. Siyakhangeza Nkosi yami. Siyakhangeza kwimfihlakalo. Asiphi izipho ubaba ekade simhlalele zonke lamasonto nikule ndawo benbiza lento. uNkulunkulu wabizwa ngosuku lokuqala naqinisela nathembeka kuyena. Silukudla inamandla bafowethu. Namandla amakhulu. Inamandla amakhulu. Isimangaliso. Imfihlo yebandla lokuqala. Isimangaliso ukuthi ifuna lihlele kahle enhlizweni. Moyingcwele ngitrainer. Ukuzila ukudla kwagcina sekuyi lifestyle. Ukudla kungasakuhaleli. Kuba mnandi manginaye kumoya. Ngelinye ilanga ngibala izinto eziningi bazalwane. Ngelinye ilanga ngapheka nje ngaqeda ubabeke emsebenzini. Kwakuholwa impesheni lezakwazi lapha yangakulela holo engimisa ngakulona itende. Abesethi uMangcwele cisha amabhodo akho uhambe uye holo. Ngihambe ngoba ngiyamuzwa phela mekhuluma ukuthi uyena isithandwa sami izwi lakhe nephimbo lakhe ngiyalisihlala sixoxa naye. Ngixoxa naye noma ngiyawasha noma ngiyapheka noma ngenza nasebusuku ngiyabashiya belele ngohlala sitting room ngixoxe nasiyathandana nje. Siyathandana futhi ngiba nesizungu mangingamzwanga ikhuluma. Ngihambe mangiqeda ucross
angimazi athi uMengcwele hlala la ngihlale la eduze kwalomama kanti umama unenkinga unesifo sokopha seminyaka sekuhluleka izibhedlela ngihlale mina mama Bishop ngihlala athi ngifakaze ngoJesu silalele bazalwa amandla enkonzo yokuzila ukudla mangihleli ngibuza lo mama ukuthi uze ngoba uzohola noma ukulaba abadayisa ngimbuza nje imibuzo efani ngoba nami ngingakazi ukuthi kuthiwa ngihlaleleni eduze kabi kanti uJesu ufuna ukuzibonakalisa esifweni inkonzo yokuzila ukudla abazalwane iyafohla uzaphuma omafo njalo ithi uNkulunkulu wenu uNkulunkulu ofohlayo inina ke nizofohla efohla ngani nanoma ikuphi komakhelwane nanoma ikuphi efohle efuna ukuvela uma bese athi lo mama hawo wena unjani asho kanje ngithi mina nginjani kanjani athi yena ngiyagula nginesifo sokopha iminyaka kodwa sesinqamukile wena kanti ubani ukuthi uMengcwele ubenze ngizila ukudla efuna ukulamulela umuntu ungabona nizilile labafowethu ningayeki nilamulela isizwe nilamulela amabandla nilamulela abefundisi asebephonsa ithawula khona bazabuyelwa amandla ngenxa yalomkhuleko wenziwana wena unakingakho uJesu ubheka ibandla lakhe uzobheka nakakho akhokhele njengokwenza kwakho la hamba wena uzondla ngokukholeka umlalele umoya ongcwele ungagcini ngalo 21 uJesu ebeke ekhuluma umoya ongcwele ukwenze uzaba ikholwa elinesibindi uzoba ikholwa elinesibindi uzoba unkunzi kayihlehli awuzohlehliswa izimo kodwa wena uzohlehlisa izimo uzokhuluma izinto emini kaPawu uNkulunkulu akulalele asenze phambi kwabantu akhuluma mina kanele ngasindiswa uma wami wathwasa kade ngathwasanga wathwasa umethwasa ngithi Nkosi kwenzeka nathi uNkulunkulu itraining yakho ngifuna ukutraina ngemimoya ngikhuluma nawe ukuthi lesasimo sibona somyeni wakho lesasimo uyatrainwa utrainwa ngempi ukusethwa impi test okumele uyipasile lento beyikhuluma yilo mama la kusethwa itest wena bese ubuka umuntu kwafanele ngikhuphula igiya lokuthandaza kwamanje ngibhekene nemoya yobungoma endlini kanti uNkulunkulu uyangitraina ngabe ngigwala nami lekhona ukuba ngafeyila nama test ungababele empini haleluya kwaba namathwasa ekhaya kwathi ukuthi ngiphezulu umoya amathwasa ngangithi ngivuka ekseni athi umoya ngcwele babingelela ukuthi ayibonga abazalwane la asho kanjalo umoya kufanele ngikholwe lento eshiwo umoya ngingaboni ithwasa ngibona umzalwane ngiyakhuluma nje Nkosi yami ifasting bazalwane yenza ukukholwa kwakho iyaboost ukukholwa kwakho uzibuka izinto ngehlo likamoya nengqondo yakhe iyaguqulwa ifane nekaKristu haleluya babingelela labantu uthembele ilanga wathi uNkulunkulu lalela lesasigodlo sikama wakho hamba uyongena khona ukhulume ukuthi uzolala la imbhede yenceku la kuthwasiselwa khona lendlu okuthwasiselwa kuyona izaphenduka indlu yebani yadala amandla fasting ngakwenza mambishop ngakwenza ngiyakholwa ngakwenza ngikholwa ngakusho ngikholwa
lamathwasa enobona la ekhaya akuwona amathwasa abazalwane. Le ndlu nje uma eyisigodlo sakhe kwasamsiza afaka umbheda befundisa uzamvuka ibandla. Laba nje baprofethi ibandla. Kwaba njani uba ubishop yazi. Laguquka ikhaya kwethu. Amandla enkonzo yokuzila ukudla bawuyenza uqonda. Wasibuka isimo sinjengalo sinjani. Wena unamandla, amandla kaNkulunkulu aphezu kwakho nesiphiwo esinikwe impilo yakho isona ozosebenzisa sisikhaya. Mawunikwe indumiso. Udumisa kuba ngathi ebandleni uyahlanya. Kanti uphushwa imililo ngemuva. Kanti iyapheka iyona vele ezakwenza ube umlilo emadimoni. Abantu basazolalulelwa ngendumiso yakho kodwa wena waphekwa kabuhlungu. Simekenya. Uzokhunjuzwa isiphiwo esibuwe. Uthi uPaul angathi wambeka izandla lo mzalwane. Wambeka izandla uthi kuzokhumbuza ngesiphiwo esibuwe owasemukela ngokubekwa izandla imina. Kufanele makwehlikwa kule ntaba wonke umuntu olabazalwane and ave inhle indaba kaJesu. Iziphiwo bangcwele umuthembekile kuNkulunkulu ziyamadipla. uJesu uyalokethelile nje. Uyalokethelile nje. Uyalokethe isiphiwo siyakuphendula, siyakuguqula ube omunye umuntu. Isiphiwo esokuseva endlini kaNkulunkulu esokuliqinisa ibandla, sokulakha ibandla, sokuliduduza ibandla. Isiphiwo kufanele umzalwane abe sensitive, asenze. Khona umuntu odumisa kanti akadumisa ingoma nje ujikijela imqinisholo esitheni indumiso yomuntu ohleli kuNkulunkulu. Indumiso yakhe isiphiwo. Hallelujah. Hallelujah. Siyathandaza manje bazalwane. Siyathandaza. Ngifuna sivala amehlo. Sivala amehlo. Inyanga enkulu uJesu ila phakathi kwethu. Uzovusa izinto zeminyaka. Uzovusa izinto zeminyaka. Ezinye bese sicabanga ukuthi thina ngeke zenzeke ezobani. Uthe uJesu ezethu masehla kule ntaba wonke umuntu kufanele ehlephethe. Ehlephethe. Yambona mina sekuyanyakaziswa. Ingelosi kaJehova iyaqhala amaphasela. Yilo nalo izomnika njengokulangazelela kwakhe, njengokufuna kwakhe, njengokukhala kwakhe, njengokukhongozela kwakhe. Omunye wakwathi efundisa ngayo lenkonzo wathi umoya ingcwele wakwamnyenyezela. Wathi mawuzangena kuyona ubo kwenza umnikelo oyisidi uyitshalele. Ngoba kuya ngokuthi la ekholweni ufunani. Ufuna futhi kangakanani. Ulethe isidi othi ngiyatshala. Ngesikhathi utshala utshalela lento kamoya ongcwele ezothululelwa phezu kwempilo yakho. Izinto ezizokwenziwa uNkulunkulu lazinzima. Zinzima bafowethu. Kufanele kufika abantu abangabathola abantwana babathole mabenyathela kule ndawo. Kufika abantu abanezifo esezihlule. Amandla kamoya ingcwele uqobo likaJesu ligijima kule ndawo baphulukiswe bengathintwanga ngazandla zamuntu. Thank you, Holy Spirit. Oza Bishop. Sivala amehlo ethu bafethu.
akawaqamba manga akayena umuntu akayena umuntu sibala mehlethu sonke bafethu sesiyehla funa sehle sonke siphethe into zethu balalela bazwile iprofesi kasekugcineni sibala mehlo bafethu sesiyehla asinakwehla singepatent usuku olukhulu namhlanje usuku olukhulu olungalazange laba khona likaze libe khona usuku olukhulu olungakaze libe khona sibala mehlo bafethu sonke sizothatha into zethu asikwazi ukuhlala 21 days sihleze entabeni singakudla ukudla sihleli nenkosi bese sehla sehle nje empty handed kunjalo nje kunjalo Nkosi kunjalo lento ibonayo phambi kwakho ilethwe kuwe akekho omunye umuntu elethwe kuyena uwe eyakho akekho omunye umnikazi wayo wena mayingathathwanga wena ngeke ithathwe umuntu ilethwe special for wena baba ngiyabonga ebusuku ukukhuluma kwakho ngezwi lakho baba wethu ongcwele ukhulume kahle ebusuku baba namandla onke nanti ibandla lakho sengiyalinikela Nkosi kuwe njengalokhu ubuhlezi nathi ukhuluma nathi naba Nkosi yithi laba ibona Nkosi yithi laba Nkosi othe uzosipha izipho yithi laba. Thank you. Jesus. Thank you Jesus. Thank you Master. Thank you Master. Thank you wethembekile. Thank you ufutha umlilo oqothulayo. Thank you mlilo odlayo. Thank you sasiyehla Nkosi. Thank you Nkosi uthembekile Nkosi okushilo usuyakwenza baba wenza lokho okushilo wethembekile Nkosi lokho okushilo wenza kona njengamanje uNkulunkulu sibona abanye uNkulunkulu wethu ongcwele bengakwazi nakuma nganyawo zabo yini simakade uyasigcwalisa manje ngamandla sikhuphukela kuwe Nkosi ezweni lakamoya sesifikile qathatha sesikhona uNkulunkulu wethu ongcwele ezweni lakamoya. Hallelujah. Nayo ke Nkosi nazo ke simakade
Ayo-ke nkulunkulu kunjalo abafethu aba-asharishayo abaphuthume manje kunento ezokwenzeka right now in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Futuman bafethu, futuman. Ow. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Master. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bazalwana ba-ashers emuva bafethu futuman. Thank you. Thank you. Thank you. Siyathandaza nabanye. Samukela izipho. Ama-ashers bafethu ashers baphuthume samukela izinto kumoya ingcwele. Bazalwane futuman ashers samukela izipho kumoya. Futuman ashers awu Nkosi Jesu. Hallelujah. Futuman bafethu ngendlela ekuzokwenzeka ngayo manje ama-ashers aphuthume ngendlela ekuzokwenzeka ngayo. Umoya ingcwele ufuna ukusinikeza sonke izinto. Angabikho Nkosi osalayo. Angabikho salayo. Angabikho salayo. Angabikho salayo. Oh, maletheni bafethu. Jesus. Nasemuva. Moyingcwele siyabonga. Thank you. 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 Thank you, thank you, thank you. Futuman, thank you. Thank you, thank you, thank you. Starting those head. Starting those head. Now, ilona lolusuku moyingcwele akhulume ngakho. Thank you. Thank you. Thank you. Yilo lolu bekushiye wathiwa namhlanje. Thank you. Nabo abanye Nkosi bemile ngenyawo nabo baningi. Thank you. Thank you. Ngabikho Nkosi ophumayo engaphethe lutho. Thank you. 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 Thank you, Jesus. Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Siyabonga Baba. Siyabonga Baba namandla wonke. Siyabonga Baba. Siyabonga. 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 Thank you, Lord. Legenda. Legenda. Twaneni legenda. Twaneni legenda. Okay. That's it, pause it. Thank you, Lord. Thank you, Master.
Uyabongeka twala lamatwala. Uyabongeka pheme wophephela. Hallelujah. Baba